Siye ngichoma ngepimbe engaliwe emazulwini mina. Mina ngesabi lutho. Nginibingelela nonke babukeli beBlack Light TV nibingelelo Stifuze dla ngamandla ezulu yenkomo Savukazi uMvuleni intokazi ezalo mamkhizi namhlanje ke ngihleli noShunikazi uzokasithi nje fahla kancane ngempilo yakhe sawubona Sawubona sisi kanjani Ngiyaphila kunjani Ngiyaphila Ithi awuzwe lentombo uthi kala kanjani ayiboko Mina ngesabi lutho Ungavela ulale nazo Futhi ngesabi lutho Ngalesi sibiwo sami Is the Black Light TV Nginibingelela nonke babukeli beBlack Light TV nibingelelo Stifuze dla ngamandla ezulu yenkomo Savukazi uMvuleni intokazi ezalo mamkhizi namhlanje ke ngihleli noShunikazi uzokasithi nje fahla kancane ngempilo yakhe sawubona Sawubona sisi Kanjani Ngiyaphila kunjani Ngiyaphila Awuchazela ababukeli beBlack Light TV nabalandeli bakho ukuthi ubani uShunikazi kahle igama lakhe ngempela nala ezalwa khona la ikhulele khona nesibongo sakhe ngempela ngizobingelela ababukeli wonke nje umuntu obukele lo mbukiso njengamanje lobingelelayo nompilo wakamtambo ozalwe eBackville emculweni ke ngaziwa ngoShunikazi abangazi kahle bathi one slice ucecele intokazi engagcwele isikali ilambadlile wezawabo kamlondo intombi eyadida abaningi ngokushaya isinanqa sikaShuni balindele ijongo kwavela ijongo Asuka Uzalwa kuphi ke uShunikazi ngokuzalwa ngizalwe eBackville endaweni yasengoba ngakhulela khona Oh okay yebo So emculweni yonke why ukhetha ukucula uMaskandi ukuthi ngikholelwa kakhulu emculweni wesintu ngikholelwa kakhulu ezintweni zesintu yebo Okay so yebo waqala nini ucula Ukucula ngiqale bengicula ngisesikoleni just ukuthi bengiyithanda lento yomculo kodwa ukurecorda ngiqale ngo last year obeku 2020 lapho ngahamba khona no 2 question engomeni ethi konakele kwakusaqala unyaka kwathi makuphela unyaka ngase ngiyiphumelela iqembu ngedwa ngazibiza uShunikazi lapho ngakhipha ingoma ethi nibabulalelana Okay nize nithi nje konakele kwakusuka kuphi sasibona ukuthi konakele ngempela mase kufika thina emculweni ngoba sasizwa ukuthi ikhono esinalo likhona likhulu sifuna abanengoma encane bethu ukunyusa amasokisi ngempela ngoba sesifikile ibaphi abaculo banye uye wasebenzisana nabo ngaphandle nje kwa2 question okwamanje ngisasebenzisane noViki Iconsi na 2 question kuphela Alright bakhona abanye safisa ukuthi ungasebenzisana nabo yebo vele bagagule nje ngisafisa ukusebenzisana noBhuti uMdumazi kube Big Zulu yep Okay no Bhuti Sjava ngoba angifuni ukuthi ngigxile kakhulu ezintweni zamaskandi kuphela ngifuna kube imix ukuze umculo wami uzogcina uthandeka Okay uthe isihloko sealbum yakho ngikhiphe EP isihloko sayo besithi umshayeli yindaba why uthi umshayeli kwenzakalani umshayeli ngoba bephela unyaka ngikhiphe sekuphela unyaka manje abantu abaningi bayehla baye emakhaya bengifuna nje kube ingoma ekuyiyona kuzohanjwa ngayo idlala sekusini Okay so uShunikazi ayibhalela ingoma noma uyabhalelwa uyasizwa noma so kwenzakalani izuba khona ingoma yakho uShunikazi uyayibhalela ingoma bese bemsiza ngokumdlalela isiginci yeah Oh okay so estage ngibona ngazo simbaningi amagidangoma khona omunye ocula naye okubantu abakubhekhelayo noma nje uyaziculela uyazilidela ngiyazilidela ngiyazibhekhela Oh okay ikhona engaka uke walibona ngoba nakho kwenze njani ngaphandle nje ukuthi uzoqala esikolweni ucule khona yini le holela ekutheni ungacula ngangithi mangibona abanye abaculi becula mhlawumbe ngibabuka ku TV ngibalalela eradioweni bese ngiyabalingisela ngizwe ukuthi hayi no nami ngayenza le Ezekuqinisisa inhliziyo yakho yebo iminyaka nje singathi mingaki iminyaka yami nginayo yes uphila nje emhlabeni mingaki ngineminyaka u20 njengamanje 20 yebo okay abantwana bakhona cha Oh sisi nje uhleli nje kahle njengentombi yeah ngisahleli ngentombi kwamanje
Alright. So indondo zikhona noma azikho? Cha baba besingabikho indondo ngoba ngisazama ukuphusha wona umsebenzi ngoba uphume ngoDisemba Last year. yebo. Yini enye oyenzayo eceleni? Emayelana nje nawe nje. Enye ngiyenza eceleni ngike nga-actor. Okay. Bekumdlalo obizwa ngokuthi ishiye model. Ngicabanga ukuthi ke abaningi abakawazi okwamanje. Uboniswa kuphi? DET TV. Oh, okay. Yebo. Bese ke ngibuya ngibe umfundi khona la eUKZN. Oh, alright. Yeah. So awufocusile kumculo kuphela. Cha. Oh. Okay, njengoba kuyisikhathi esibi njengamanje sivaleleke ngepandemic, yini ezinye indawo la ukuperforma khona ngaphandle nje kokuba khona ama-event amakhulu? Ngoba sisesikhathini esinzima nje secorona njengamanje kuba nzima ukuthi ngiperform. Ngiyahlala nje ngiphushe khona einkundleni zokuxhumana. It's the Black Life TV. Alright, siyakubona useduze kakhulu noDM Msakazi. Sithini story phakathi kwenu, kwenzakalani? uDM Msakazi ungomunye wabantu abathanda umculo wami. Ofisayo ukuthi ngelinye ilanga ngisebenze ngaphansi kwecompany yakhe. Yebo. That's all. Yebo. Okay, so abalandeli bakho nababukeli nje beBlack Life TV, uyini obathembisa yona ozobakhiphela yona? Ingoma nje emnandi. And izophuma nini? Njengoba bengikade ngumuntu okhiphe ngoDisemba, ngicabanga ukuthi kumele balindele futhi okunye ngoDisemba. Okay, shithi kahle kahle nje udile noDisemba. Hayi ngifuna ukuphela konyaka ngizokwazi ukuphusha umsebenzi unyaka wonke. Oh, okay. Yebo. So, okay, uye washo ukuthi abazali bakho bayaphila? Yebo, nababazali bobabili. Kodwa basemakhaya. Yebo, basemakhaya. Ubani ohlala naye la eThekwini? Ngihlala ngedwa la eThekwini. Okay. And uye wathi usahleli ngentombi. Yebo. Shuthi abazali babe kade beshayelile isipikili njengoba uthi uhlala wedwa nje. Akusho ukuthi ngivele ngisuke ekhaya elifundisekile. Manje engasuka nake ekhaya ayikona engizokusebenzisa la ngoba ngiyazi ukuthi ngifuna ukuyaphi kahle kahle. Yebo. Ngikufisela inhlanhla. Okay, so ngicela nje ukusithi nje nqampu kancane ingoma yakho live nje othe ukuthi ngizodlala yona ingoma ethi ngicoma ngephimbo ngoba iyona ingoma engivusela usinga kakhulu leyo. okay. Siye ngicoma ngephimbe engaliwe emazulwini mina. Mina ngesabi lutho. Vutha ngesabe lutho. Ngaleli khono lami. Ye ngidlala lengoma ye ngayifunda emakhaya. Ngithi awuzwe lentombi ukuthi kala kanjani ayibo. Mina ngesabi lutho. Vutha ngesabi lutho. Ngalesi siphiwo sami. I know it's pure. Ube ngiyakwazi ukushaya izandla ngabe ngiyakhona ukushaya kodwa ngiyashaya ngenhliziyo yezwa. Njengoba kumcelo kaMaskandi ngiyazi ukuthi khona umuntu okugqugquzelayo uma ulokhu ubona ingoma zakho, ulokhu ubona ama music video wakhe, ulokhu nje uze nomculo wakhe indlela odlala ngakhona, ubani lo muntu? Ngasho ngithi ubhuti umdumazi ubona benza izandla ezincane. Izandla ezincane. Yebo, uyena umuntu obukela kuyena kakhulu. Ngibukela kuyena kakhulu, izinto azenzayo eziningi ngiyithanda. Yebo, nomculo wakhe ngiyawuthanda nje. Okay. Useke walithola ithuba lokuthi usondele eduze kwakhe? Okwamanje bengingakalithola ithuba kodwa ngiyafisa ukulithola lelo thuba lokuthi ngigcine ngifikile eduze. Shuthi nje mase kuthiwe nje seduze kwakhe ngeke ugeze nje kalelo suku. Ngikhawulile. Cha. Angeke, ngaze kube ngingakusasa. Uthinte nje osathambo lakhe nje noma kusahaga inyani ngeke nje uzuthintane namanzi. Nezimpahla ngeke ngigumule ngalolo suku. Ungavela ulale nazo? Ngalala nazo ngivuke nazo. Kubantu abathenge umculo wakho bakusupporta kakhulu, ungadlulisa umyalezo othini nje kubona?
Abantu abangisupportile ngingadlulisa ukubonga kakhulu ngoba mina bengumuntu oqalayo ukucula. Batshengisa isupport kakhulu kumina. Baphinde bangigqugquzela ukuthi lento kahle kahle ngakhona ukwazi ukuthi ngiqhubeke nayo. Ngiyacela nje ukuthi baphinde bengisupporte nangelinye ilanga. Nje ngoDisemba nje kahle kahle njengoba uzokhipha nje. Yebo, nakuyo yonke imicimbi engizoyihamba nje ngizoloke ngibazisa. Imiphi imicimbi? Okay, uthe uqala ukucula ngoDisemba. Lapho ke vele bese sivalelewe emakhaya kuthiwa ama event awekho. Kodwa imiphi imicimbi osafisa ukuthi uperforme kuyona? Ubani nje osafisa nje ukushare naye mic stage unayo? Abantu engifisa ukushare nabo istage oBhutukhuzani, oMthandeni. Bonke nje labacula sebephezulu. Ngoba nami kahle kahle ngifisa ukuthi ngigcine ngisezingeni labo. Yebo. Ngolunye usuku. Yebo. So, njengoba uthi uyayibhalela ingoma ifika kanjani kuwena? Ebusuku lela uphupha noma uvele nje uhleli nje usuyayizwa, usuyathatha pen uyabhala noma uyathatha ifone uyarecorda kuyona ifone wenza kanjani mawuzwa ingoma? Ngihleli ngiyahamba ingoma iyafika kumina, ngiyayicula ngaleso sikhathi. Mhlambe ke ukuze ngingayikhohlwa ukuhamba kwesikhathi ngoba zifika zibeningi. Ngithatha ifone ngiyirecorde ngaleso sikhathi ifikile. Njengoba sazi ukuthi kuMaskandi khona izimpi eziliwayo nje uthola ukuthi kuyagudlwana amazwi engomeni. Uthola ukuthi khona okugadlayo. Yini oyenza uyokumphendule noma uyokuthule nje ngenxa ukuthi awunayo impi? Yini oyenza kahle kahle? Mawushawa ngengoma ushawa umunye umculi kaMaskandi ushawe elinye iciko. Hayi mina noma ngingangishaya angizimiselanga ngokuphendula umuntu. Engizimisela ngokwenza ukuthi ngijabulise abantu, ngibaduduze ngengoma zami, ngibafundise, sikhulisa umculo wakithi uye phambili. Yebo. Okay, ebudlelwaneni ukhona ubhuti okhona noma khona sisekhona noma phela abantu abafani ngenzeka ukuthi mhlawumbe ufocuse kosisi noma mhlawumbe ufocuse kobhuti. Ukhona njengamanje ozithi nje uzimisela ukuthi ndo ngoqala namndeni. Yebo usekhona. Okay. Angazi noma ungathanda yini umgakhula nje egaba nje. Cha, hayi okwamanje. Kodwa asigcineni ngokuthi ukhona yena. Yebo ukhona ngoba ngizothi ngiyamgagula bese beyamgudla begcina sebemthatha. Manje umuntu othi ufuna ke uShunikazi ngamthola kanjani einkundleni zokuxhumana? Facebook noma inamba ke WhatsApp ngayo, Twitter, Instagram utholakala kanjani? uShunikazi uyatholakala enambeni yakhe ku WhatsApp noma umfonele inamba yakhe ethi 076 69 89 385. Okay. Na ku Instagram? Facebook Instagram angabi nawo manje. Ku Facebook uShunikazi isinanqa sika Shuni. Nepage Twitter? likhona ezika Shunikazi. Okay. uTwitter awukho khona. Cha. So umsebenzi wakho ama video se stage uperforma umuntu angabathola ku Facebook. Angawathola ku Facebook na ku YouTube akhona engiwafakayo. All right, ukuzivalelisela ke nje goqa ushow yethu namhlanje. Ngabonga kakhulu ithuba lokuthi ngifikela ku Black Live TV. Bese ngiphinda ngicela ke njengomuntu ovotelwayo njengamanje. Ngicela ukuthi abantu bangiphushe kakhulu. Mawuvota uthi MBF Shunikazi Maskandi. MBF Shunikazi Maskandi. Yebo kule number ethi 45633. iSMS ibiza 150. Ngizocela abantu bangisupporte kakhulu. Ungathanda ukuzibongela kangakanani nje ku DM Sakazi ngokukhethekile? Since ula namhlanje kusiyazi ukuthi indlela zakhe zonke lezo nanokuthi uyakuphushela kakhulu umculo wakho einkundleni zokuxhumana. Angazi ngabonga ngithini kuyena. Kodwa nje ngithi inkosi imbusise. Alright, niyabona ke nani balaleli namhlanje ukuthi sihleleke noShunikazi intokazi egcwelwe ebona nje nawe ithe ihleli ngentombi andihlela yodwa la eThekwini. Angisho ukuthini kodwa uziphethe kahle yena kodwa usenayo umuntu ungabusasondela. Ungakhohlwa ke ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, uphinde ushare nje la ungashare khona. Senzana kakhulu. Bye. It's the Black Live TV.